Ngiyanibingelela abalandeli. Ngiphinde ngibonge nje futhi ukuthi nithathe ithuba nabuya nazobuka le video. uNkulunkulu anibusise ngalokho. Namhlanje nginiphathele induku-ke yabantu abanebhizinisi. Ngabe unesitolo, ngabe unethaveni, indlela ozama ngayo nje ebhizinisini lakho. Uma unebhizinisi kodwa eline-building okanye elinesakhiwo, nayi induku ungakwazi ukuthi uyisebenzise. Le nduku inamandla kakhulu-ke, iyadonsa impela ngoba noma ngakuthiwa-ke isangoma unesgodlo, ungayisebenzisa le nduku futhi iyadonsa kakhulu abantu ukuthi bangene esigodlweni. Ngaphandle nje kokumosha isikhathi, ake senze kanjena-ke. Hamba uyofuna umavu la kuvaliwe, ufuna ilukuluku, ufuna isimemo, ufuna usidumo, ufuna umkhanyakude, ufuna izibuthe, uzibuthe-ke lo bamba imali. Bese ufuna ibutha ikhubalo. Bese ufuna umhungo, umuthi abanye bathi umhungulo. Mase ukutholile konke lokho, ungakhohlwa iy'khokhelo kumele libe khona kulo muthi. Mase ukutholile konke lokho-ke, usuzongifunela amafutha-ke manje alandelayo. La mafutha lawa ufuna uwafuna impela njengoba ngiwashilo. Hamba-ke thola amafutha opiyano, abanye bathi usolinye. Upiyano upiyano isilwane lesi. Ufuna amafutha akhona. Bese ngitholela amafutha enhlwathi. Bese ngitholela amafutha emvubu, amafutha omkhoma, amafutha egwinsi. Bese kuba amafutha omhlakuva. Into ozoyenza-ke manje ngifuna ugaye la makhubalo wonke, ugaya amakhubalo, uwagaye impela. Bese uthatha la mafutha lawa wahlanganisa nala makhubalo. Into ozoyenza-ke uma usuhlanganisile, uzokufaka emabhodleleni. Ufuna ukuthola amabhodlela lawa angangawesigqabo, bathi emaXhoseni bathi isiphondo. Ya, ufuna ukuthola amabhodlela angangelawa esiphondo okanye isigqabo. Akabe u-4 la mabhodlela. Into ozoyenza-ke manje ngifuna ukuthi la mabhodlela lawa njengoba u-4 uzolengisa emakhoneni. Ngabe yindlu leyo osebenzela kuyona okanye isitolo leso noma ithaveni. Uthatha intambo ebovu uwalengise ngayo le phezulu, uwalengise phezulu emakhoneni. Kodwa-ke before uwalengise, ngicela ukuthi wenze kanje. Naku sengicishe ngikhohlwa. Before uwalengise nje la mabhodlela, ngifuna wenze kanje. Thola iqhude elibovu. Angithi manje sizama ukuvusa la madoda okanye siyawavusa la madoda nje straight ukuthi manje avuke, akwazi ukubiza abantu. Thola inyongo yeqhude, uzoyithi potsho okanye uzoyithela kancane la ebhodleleni lalo muthi. Uyakhuluma lapho uthi, vukani madoda, ngifuna ningilandele imali. Ngifuna abantu bagcwale la isitolo sami okanye la ithaveni yami okanye la noma yini leyo oyenzayo. Uthi potsho kancane. Uyakhuluma la, uyasho ukuthi hayi ngilandeleni imali, ngifuna ningilandele imali. Bese-ke uyathatha-ke uzofaka le nyongo, bese-ke ufaka negazi kancane lalo leli qhude elibovu. Ungathi uswake igazi, lo muthi awunabo ubungozi. Awuhlukumezi lutho, awuhlukumezi indawo, awusona isithwalo, awuzoloku uthi hlabela abantu noma yenze njani, cha. Umuthi nje lo ongenankinga. Ngokwenza lokho ukuthi sifake lezi zinto, sifake le nyongo negazi lenkukhu, siyawuvusa, sivusa la madoda lawa ukuthi akwazi ukuhamba ukulandela imali. Into ozoyenza usuthatha intambo ebovu uyawalengisa emakhoneni wo-4 alapho kuleyo ndawo osebenzela kuyona. Uma ngabe kuwukuthi uyabona ukuthi uthulekile mhlawumbe lapho esitolo sakho noma ethaveni, uyawathethiza. Madoda, nginibekelela ukuthi nilanda imali. Yini enihlalele manje? Ithi abantu abangene la esitolo ngidinga imali, okanye abantu abangene la kulolo bhizinisi lakho thizeni ngidinga imali. Ngifuna umuntu osengenile la phakathi afike ashiye imali, bangalokhu bebuza behamba. Inamandla kakhulu-ke le nduku. Uma usebenzisa-ke nawe uzosibonela nje ngendlela izinto ezizokwenzeka ngayo. Ngithi uNkulunkulu akubusise, akuphe amandla, bagcwale abantu kulo bhizinisi yakho, uhlale njalo uphithizela. Siyabonga nje kakhulu. Ngithi nje uNkulunkulu abe nani.
Haleluya, amen.